And ubabakho ngizoyithini indaba yakho kuyena? Ngoba wazi kahle ukuthi akazwani noShidi umchunu, akawuthatha uShidi. Njengoba esebenza le eGoli, ubuya makuphela inyanga, uzamela mina nawe, angithi? Nodadewenu, angithi? Wena uzokwenza kanje? Mama, Iwona danki. Wangiyiphutha manje. Kube yiphutha, udlwenguliwe mntanami. Cha. Pho kube yiphutha kanjani? Angithi nivumelene ningene endlini nina navumelana nomuntu wakho. Ubani yena baba wengane? Sanele. Usanele. Yebo. Usanele lo engimaziyo? Yebo. Hayibo. Okhulu ithoba ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele emukeli we-Black Life TV. Kwisiqephu sethu esinye esithi izinkinga zomndeni. Siphinde sabuya khona la ko-Maritzburg ngoba sibuyise udaba ukuthi inkinga isakhona yiningi kakhulu. Bathi Makasela ungazuphinda uqhubeke uhambe eCape Town ne-Black Life TV kanti nathi sisahleli la silinde nina sifuna ukuthi nizosisiza. La eduze kwami nginosisi omncane omuhle ngendlela esimangaliso nani niyambona nje. Uzobingelela bese yazisho igama lakhe nesibongo bese yachaza ukuthi uba umsizi uthi abhalele la Black Life because mina hayi angikholwa. Sawubona sesunjani? Ngiyaphila. Cela ubingelele umbukeli uzisho ukuthi uba wakaba bese yangichazela ukuthi usibhalele ngufisa sikusize ngani as Black Life TV. Sanibona, igama lami ngisibonga. Umngane wami osesikoleni ungisizile ngeBlack Life TV wangitshela ukuthi ngingathola usizo. Ngizocela usizo la ukuthi ngitshele uma wami ukuthi sekwenzeka iphutha ngavele ngakhulela. Uyangichaza udlala phezu kodaba. Umngane wakho uthe indaba athi bhalela Black Life TV? Ngoba wake wabuka amanye ama-shows asizayo, gcine besizakala. Ufuna usenze umiddleman thina. Sizochaza kephi sichazela ba ukuthi wena ukhulela? Mama. Hlala noma wakho noyedwa? Baba masebenza. Bashadile? Bashadile. Oh, okay. Ubaba uphi? Usebenza eGoli. Akahlali, akajwayele uba khona. Uyafika ngihlaphe nini? Mhlambe afike ngesonto aphinde ahambe, afike isonto elilodwa aphinde ahambe. Oh, okay. Usho ukuthi mningi ke la. Manje wena uneminyaka mingaki ngoba ngathi mncane ngempela ke ufuna grade 7? Ngifunda grade 9 ngineminyaka 15. Hayibo. Okay, so nje pregnant kusho ba uthi pregnant? Ubone ngani? Ngabona ukuthi angiyanga ngama-period last month. Kanti ngizohamba ngeklinikhi ngiyo-check. Bese ngithola ukuthi ngikhulelwe. Usune-boyfriend? Ayangizile uzokujaja mina, ngifuna ukukusiza. So i-boyfriend ithini manje uyitshelile ukuthi ukhulelwe? Yebo. Yathini? Iqale yathuka ekuqaleni yangakholwa kodwa ngayitshela ukuthi iyona. Isithi angikhiphe isisi ngatshela ukuthi ngikwazi ukwenza lokho. Yo. And u-boyfriend uyisemanjani uyafunda naye? Uyafunda. Ngcono yabo. Shuthi nishaye iflopo kahle kahle noba u2. Because kuyasabisa isikhathi esiningi umuntu umezwe angisho ukuthi right lokho kwenzile. 15 years umncane kakhulu. And also kuba ngconywana mengizoza ukuthi yena u-boyfriend uyafunda kusho ukuthi same age. Akufani ukuthi kube umuntu omdala oyinikela umzimba wakhe. So uma wakho musuqala ngama period khona izinto akahlala phansi ukukhuluma nawe ngazo as ingane yentombazane? Yebo, wangitshela ukuthi kumele ngalali nabafana ngigcine ngoba ngenza ukuthi ngigcine ngikhulelwe. Yo, grade 9. Usazofunda grade 10. Uphinde ufuna grade 11, 12. Angibabazi nje nginayo ke drama unganaki mntanami. Ngumama one-drama. So ufisa thina as Black Life TV senze njani? Sikhulume nomama noma sikhulume nobaba? Ngicela ngikhulume nomama. Baba ushitshisi kakhulu. Wathi nje uma kwenzeka ngamitha akangixosha ngisho ngisekhaya. Uxoshiwe nje wena nje ohleli nawe la. Yo. So mama yena umuntu onjani? Umama ngathi umuntu right, nice yabo, kodwa angiboni uzolithatha kahle lo daba.
Uthini kumina? Ubuye athethe sometimes. Ngibona nje uzithatha kahle le ndaba. Umama ongangami noma mncane kunami? Amncane, kancane mhlawumbe unyaka. Cabanga kanjani? Yeah. Okay, usho umama ongakhulile kakhulu. Yeah. Ake ngenze kanje umbanga kuma wakho? Sibathathu. Wena wesingakhe? Ngomagcina. Uma wakho wena umagcina uqala unaba? Uqala una 25. Okay. Sibili una 18. Kusho ukuthi vele ngenzeka ukuthi sibe abantu abalinganayo noma wakho mekunjalo. Oh, mhlawumbe ngimdala kunaye. Because nami ngicabanga ukuthi ngangayizala ingane 2000 ngeke ngangenza into enzo wena anyway yasikho lapho. Asenzeni kanjena ke sithanda samazama ukubiza uma simsondeze silibeke eTV loludaba sizwe uzothini la sabisi. Ngiyacabanga nami ngifaka icasulweni zakhe ingane yami efunda grade 9 una 15 usenisezoba nomntwana yabo nje angazi yo cabanga sonke umzali ngifuna ube ready ukuthi wonke umzali akuyona indaba engabalula ukuthi ayamkele eziningi izinto ofanele uyilindele njengengane. And I'm just preparing yourself ukuthi uunderstand futhi ukuthi lokho kwenzile akukho right, most especially musutsheliwe ukuthi be careful. But sonke ke sifuna ukubuza ukuthi kuyashisa ngempela yini mekuthiwa umlilo uyashisa. Yabo angeke ngizenze into engcono lapha mkwakho. Kodwa musuzile ukuthi uyashisa ke akafani ke face ama consequences alokho. Kweminye imizi kunzima kakhulu, kweminye imizi kuba ngconywana uthola support. But engikufisayo ukuthi uma akwazi ukwamukela mhlawumbe kube lula nokuthi atshele ubaba. Kodwa indlela oqhaqhazela ngayo ngenza ngiqhaqhazele nami. Ujuluke ngisho ikhala manje. Ayishame abafana. Anyway, izinto obizwela imbukelo Black Life TV sisechaza udaba lakhe ukuthi ufisa simsize as Black Life TV afuna ukubeka udaba lakhe kumama mchazela ukuthi ngase useweqiwe inyanga and uthe meqeda ukweqiwe inyanga wahamba eclinic ocheck abase bamtshela ukuthi hayi ukhulelwe. So umetshela umfana uthi akasikhiphi isisu. Manje siyabona ukuthi usenencindezi manje useledwe khonini umfana uthi asikhiphi isisu kanti nabazali abazi ngalolu daba. Ufuna ukuthi sibatshele. And nami ngizamile ukuthi ngimcacise ukuthi njengomntwana wonke umzali akekho umzali ongajabulela lolu daba. Alindele noma yini kodwa as long as engeyamshaya phambi kwethu but kunzima ke shame ukuthi as umzali uzozwa ingane yakho osafuna ukuthi ifika grade 12 ibe something empilweni ivelenze iphuthe njengalili lokuthi imithe. But ke mase kwenzakalile ke mfethu ayikho into esuke soyenza ukuthi thina first come ne-solution sibone siyanjani phambili. Njengamanje awuthi ngizama ukuyolanda uma ngimbeke eduzane ngibone ukuthi udaba singathatha silibeke kephi. Asamlandi. Uzophela makhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola number 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo Black Life TV kwisiqephu sethu sinkinga zomndeni. Mina ngumlangeni uMagasela kodwa singasimosheki isikhathi usisi omncane usibhalelile udaba la. Kodwa manje udaba lakhe alikwazi ukuphelela ngaphandle kwamzali. So sithe sisasele lithuba ngoba ugela usa-under 8 uyamdinga umzali kulolu daba esinalo namhlanje ukuthi kube naye abe khona nova afika nalo ukuthi kuya kanjani phambili. Sawubona mama unjani? Ngiyaphila njani sis? Siyaphila. Sikhona. Ngicela bandle thatha lethuba ubingelele umhokeli weBlack Life TV uzisho ukuthi ubani. Okay. Yes, and usisi omncane uzobe sechaza ukuthi ukubizeleni la ekhaya Sithando. Okay. Sanibonani babukeli, igama lami nguPrecious wakamkhize Mrs Mchunu. Okay. Yebo. Ngitshele mami ukuthi wayi umbizile uma konke lokho ngichazele kona ngizongila nje mina ukweseka. Okay. Umntana usibhalelile la incwadi from Black Life TV. Okay. Wase uyasichazela ukuthi kunenkinga esuke siyenzakalile. So
njengomntwana osafunda ubalulile ukuthi una 15 years and usafunda ugrade 9. And lento le imehle ngaphezulu wenza iphutha, but ubona ukuthi kubalekile njengomzali ukuthi akwazise ngoba ubona ngathi usesekhonini and uyedwa udinga isupport yakho njengomzali wakhe. Umntwana ke uchazileke la ukuthi sekuvele umithi she's pregnant. Hayibo kahle wena. Yebo uthi ukhulelwe azange aye kuma period last month wasehamba eclinic bafike bamtshela ukuthi ukhulelwe. Into yanini le? Last month. Yimake. Ungibiza lana nje kuma camera lawa agcwele la endlini. Kanti uyazi ukuthi ungibizela lento ongibizele yona. Ngixaki ukuthi ngibizelwa kanti uzongitshela lo dodo ongitshela wona. Xolisa. Uyaxolisa. Uyazibona ukuthi umncane kangakanani? And ubaba kho ngizoyithini indaba yakho kuyena. Ngoba wazi kahle ukuthi akazwani noshiti umchunu. Akawuthatha ushiti. Njengoba esebenza le goli ubuya makuphela inyanga. Uzamela mina nawe, angithi? No dadewenu, angithi? Wena uzokwenza kanje? Mama kuwe. Iwona danki. Wangiyiphutha manje. Kube yiphutha. Udlwenguliwe mntanami? Cha. Pho kube yiphutha kanjani? Angithi nivumelene ningene endlini nina navumelana nomuntu wakho. Ubani yena baba wengane? Sanele. Usanele. Yebo. Usanele lo engimaziyo? Yebo. Hayibo. Hayi cha uyangilinga ke. Hayi wena ufuna ukuthi sixoshwe lapha ekhaya. Ufuna sikhishwe ngomnyango nje kuthiwa sihambe. Ngoba uyazi ukuthi uba wakho akafundi into ebhedayo yonke into uzoblame mina. Athi mina owenze yonke lento ukuthi yenzeke. Fanele ngibe yiso mina nginigada. Shuthi ngihlulekile mina ukunigada. Hayi yaphela ke impuphu endlini. Hayi shuthi mina ngiyohlala emgaqweni ke nawe mntanami. Hayi ngeke hayi. Hayi kodwa ngeke uyekushiwo ngane ama 2K. Anikaze nicabange. Awucabangi nje mntanami ukuthi umphumela welento kuzoba ilokho. Ngoba phela nje ulala nomfana ungakutshela kahle ngathi ungavumi ukuthinta umfana. Ungavumi. Hawu wazi wangiphoxa mntanami. Hawu wazi wangiphoxa. Akuphelile ngami. Hawu ngikuthembe kangaka. Ma uthondodakazi umagcina kuwena? Yebo sisi, umagcina. Hawu Abadala benza kanjani bona bakusebe? Hayi balotsholiwe lapho kungcono ke kuyabonakala okwabo. Uyangixaka yena ngoba phela sengithembele kuyena ke manje. Ehe. Ngiyakuzwa. Hawu Baze wanzima. hayi kulikhuni. Kone esontweni ngizothini nje. Ngiyababona mina esontweni nabo baneyinkinga zabo. Kodwa uyabalula umntwana ukuthi umuntu oyinkinga kakhulu baba. Hayi kona uqinisekile alifakwa sisi. Alifakwa. Namanje nje ngiyazibuza ukuthi udaba engizoliqala kanjani kuyena lolu. Ngizoliqala ngithi kwenzeke nini ngiyilaphi mina ngoba angisebenzi sisi ngihlala endlini. Uba osebenzayo yena yedwa baba. Yena ubaba osebenzayo uyasebenza uyazama lapha emayini abuye makuphela inyanga. Manje ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani mama? Uzosixoxa phela. So isolution xa usenze njani? Hayi. Yabona nje kuduma ikhanda njengamanje. Kuduma ikhanda ngoba yabo yonke lento bengayibhekile. Bengayibhekile kuwena mntanami. Kodwa nje into engiyibonayo mina ukuthi mhlawumbe ingabe isixazululo ukuthi ikhiphe lengane. Hawu. Okay. Yabo nje lo daba olibekayo manje ukuthi ayikhiphi. Njobe sezebhalela iBlack Life ngoba baba wengane uthi akenza into efanayo. Kuzokwenziwa njani ke sisi makunje kuzokwenziwa njani? Manje ngikwazi ukukhipha isisu. Manje izokhuliswa uba. Usahola iqolo wena. Uba wengane eniqedile esikoleni. Niyafunda nobabili. Izokondliwa ubanike lengane. Izokondliwa ubaba wakho naye lo wondla thina. Kuzoba umthwalo phela lokho. Hawu ngeke hayi. Uyazi ukuthi kodwa abantu baye bazisha izinto ngoba ingakenzeki. Mhlawumbe athi nje ingane yami yamitha nje mina ngokuxosha. Kodwa mase kwenze usukenzela mhlawumbe akha le yanto ukuthi yena abantu babazi ukuthi akulula ukwenza ukuzenzela egcekeni. Awucabanga ukuthi usho ukuthi wayiminisha leyo nto uthi anganixosha?
Hey, loya ndoda izwi lami esilishilo nje kuba yilona. Wayithandela lokho nawo. Hawu. Phela kuqala kwakukuhle vele yonke into ihamba kahle. Ngimthanda ngoba into mayithi uyayenza uzoyenza. Uwangilobola wangishada kwamnandi. Senza ivumelwane ke naye ukuthi njengoba engishiya nezingane nje abuya ahamba yotohoza angisale ngigade izingane. Shuthi umsebenzi wami ungihlulile ke mina mangabe usumithi wena. Shuthi ungihlulile. Yayibona le ndaba? Awutshele mina ukuthi wena ucabanga ukuthi senze njani makunje. Ngoba mina ngiyasithatha manje isinqumo ukuthi ngiyaqhubha siyoskipha lesisu. Angikwazi. Kwenziwe njani ke? Shuthi uzoyeka isikole. Kuzokwenziwa njani sisi? Phela angithi kusho ukuthi kuzowenzakalani. Angithi vele siyaphela unyaka uyabhala manje. Usanenyanga eyodwa ngicase kusho ukuthi next year kufanele wenze short uyaphasa nami angazi nami ngizama ukubona ukuthi mhlawumbe ubhale ikeke bese kuthi next year bese angazi yakhulelwa ke uzubelethe bese uyabuyela esikoleni khona uzoboma amaqotho nasenganeni yakho uqhubeka ufunde. Ngiyazi kuzoba nzima. Hayi. Ngeke kube nzima emndenini kuphela ngisho nasemphakathini nasesontweni nje obuchaza. Kodwa ayikho imizi engenazi inkinga zawo sithandwa sami. Yabo nje mina ngoba ngisebenza lo msebenzi ngizokutshela iqiniso. Yonke imizi inenkinga zakhona. Hayi ngiyakuzwa sisi. Kodwa kubalekile ukuthi siphuma kanjani esimeni. Kodwa ukulahla umntwana nokufundisa umntwana ukwenza into engalungile. Yabo ngiyazi ukuthi angikujudge nami mhlawumbe ngayinto yokuqala ukuthi ukuze nje siyenzeke lento ingabonakali uyafihla ihlazo kodwa isikhathi ihlazo uthi uvela uthi uyalifihla lijabula usathana akwenzise akufundisa okunye la ngizothi ingane yakho mithola indoda uthi ayithakathi ngoba vele usuyakwazi uyitshela into ezinki ezibhlungu enzima. Hayi kulukhuni ngiyazi kubukhuni isithanda sami. Hayi kulukhuni nami ngimtshelile nje sangichazela ukuthi 15 years grade 9. Hayibo mncane lo muntu. Osathethiswa nasendlini ukuthi akagezi izitsha, akakorobhe. Hayibo. Uzokwazi ukuphatha umntwana. Uyayazi le ndlela oyiqala ukuthi inzima kanjani. Abakutshela sebeyihambile. Inzima lento oyiqala umntanami. Kodwa kulungileke. Shuthi somkhulisa lo mntwana. Ngiyabonga sithandwa sami. Shuthi njengembokodo nje uzokwazi ukuma nohusband wakho waziwe. Ngizozama ukukhuluma naye ngimncenge njengomnyeni wami noma kuzoba nzima. Kodwa ngiyayizwa lento oyisho seswami ukuthi cha singenzi ngalendlela engisho kade ngicabanga ngayo ukuthi right cha i-wrong ukuthi sithi sokwenza i-abortion ngoba ekugcineni lezi zinto njoba siyamazulu kanje zizosishaya ekuhambeni kwesikhathi zizosishaya kona ke bengishiso ukudinwa. Yeah, akukho wrong thuka. No, you are allowed. Angifuni ukukama amanga. Wonke umuntu uvumelekile futhi most especially kule show ngihlezi ngisho kubantu even nje ama-camera engakabi on ukuthi uvumelekile ukuzi expressa indlela ofila ngayo. Don't hold yourself back because ubuka ama-camera. At the end of the day, baningi abantu abasuke berelate kwizitori esisuke sinazo. You understand? So into esenza is Black Life TV ukusiza nomunye umuntu esingeke sikwazi ukufinyelela kuyena kodwa na same problem. Yabo ukuthi khona izinto ezikwehla ngaphezulu ngampela ekwenza ucabange ngendlela. So omunye umuntu usazi akufanele ngicabanga kanje yabo. Njengamanje nje mina ngizokusha ngizosho ukuthi amukela ingane nje base kwanje. Ngizothi give yourself time. Ucabange ngayo and pray to God ungabacabanga abazalwane kwayibona abazalwane banenkinga zabo. Hayi ulisho liphindeke lelo. Wonke umuntu emhlabeni unayo into ekweyakhe abona ukuthi muyixoxa thina kuke kube lula ke ngoba mina nje into engikhululayo emhlabeni abantu bahlezi bethi I'm a happy person, they love my energy and what's not. Ngumuntu okhiphayo into nje ngisho noma kuthiwa ngiyithekile ngithi lalela ke sengivele ngaphoxa kanje istory yabonga leyo ndlela ngiyahila because angikwazi ukuhlala entweni ngoba uzohlala kule nto uthi ingane yami ngiphoxile ngina 15 nami mina personally ngabaphoxa abazali bami nami. So even though ngingayamukeli ngingasho ukuthi lento yenziwe ugeli right but it shows ukuthi as women sisanomsebenzi omkhulu efana siwenze most especially engane zenza amantombazane. You understand? And ngaba nomukele ekhaya naye uzokwazi ukuvumelana nami kulokho ukuthi ungale bethi ingane incane ngicabanga nje ukuthi once yathi nje yathomba hlala kuyona ubhamba and ngiyayithanda ke lelo shune senihamba ngawo manje bafazi lokuthi ingane vele ihambe ezohlolwa. Because yona ndlela nje ukuthi ingane naye waqala lapho wayekelani pho waye kusuqedile ubutshitshi.
Phela iyasabisa lento awusuke ungacabanga umzali usucabanga nogogo. Ucabanga nabangani bakho ohlolwa nabo ihlazo lonke ngeke uvumele umfana nje ukuthi uzohlekela ukuthi uzophoxa kubo bonke labantu ozenza itshitshi kubona. Hey. Kodwa nje abasakwenza lokho ingane zabo bayifake ematshitshini bafisa ayikho enye into ozoyenza yabo nje ngicabanga ukuthi leya nto leyana i-right. So unfortunately vele ke anginayo ingane yentombazane but ikhona zasekhaya ngisho ukuthi ihambani enzani yabo ukuze because yabo umfana njengoba ethi ikhiphi uzoyilalela kubo yena uzobe engalali nengane. Iyona nje into engiyicabangayo leyo njengoba ekuthanda kangaka ubuthongo uzokhula phela musu umzali yakhula kodwa mina ngikhulanga sengimdala nginayo kodwa ngikhulanga ingane yami nje yazi yakhuliswa kubo. Hey. Ngoba usuku umncane ungazi ngempela fanele uqhubeke ufunde futhi yabo usebenzele yona lengane njengamanje usuyikhulisile usuweqa istage nje. Ngikutshela iqiniso. Ukumitha usamncane owazi ukuthi ususeqile istage. First of all khona HIV and AIDS la okokuqala o STI ziningi izinto because if umfane kwazi ukulala nawe wazi uneshengana nithulala nawe wedwa. So ama-conversation izinto efanele siyikhulume ney'ngane zethu. Muthola isikhathi uye kule buthi awupheke awusuke la ukumbize nje uchile naye and have yabo i-girl talk. Yeah. Uyifake ecathulweni zakho uthi mina ngekhathi zami ngangenza ukuthi nokuthi wenzela ingane ukuthi ibe aware ifune nayo ukuthi nami ngiyakwenza ukuthi noma ingeke ivume kuwena but ekhanda lakhe kuzoclick ukuthi hawu noma ngixoxela ukuthi let me yabo ngiprepare ukuthi ngingafiki kule nto yami uma wahetheka ke yena yabo leyo nto uprevent ingane ezintweni eziningi if ucreate leyo conversation with your child. Hayi mina ngiye ngithi hayi ukukhuluma nengane zonke lezi zinto kuzoyenza ukuthi uyiphushele kuyona lezo zinto ukuthi izenze. Bengiye ngingakhulumi naye okuningi kodwa okunye bengiye ngikukhulume naye bengingakazi ukuthi usefika kulesigaba sokuthi yabona ke usiyasondelana yena nabantu besilisa ukuba uyenzile ke leyo phathi ngabe mhlambe kuningi nikugwemile ngoba ngabe uthola ithuba lokumsabisa kakhulu ngobungozi. Hayi kodwa kulungile ke mntanami. Hayi chance nje moyithola nje munengane yentombazane efanele isabisa ibhathi ngoba ingane ayifani nje ukusho ukuthi laba abanye benza kahle but yena azange enze ngendlela ade ufisa ngayo endumagcini. And imbuku uyajuluka kade eqalile ejuluka ukuthi iyasaba angazi. Hayi kunzima kuba umzali kodwa futhi kuyisibusiso. Akufundelwa. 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 Sifunda naye uzobona nje njengoba sezoba nomntwana akufundelwa mntana. 15 uzobona nje le ndlela ukuthi inzima kanjani. Yaza kufundisa impilo kabuhlungu 15 umncane kakhulu. Hayibo 15 imncane kakhulu fanele understand isando sami lento eyenzile ayikho right yezo kube kuya ngami ngabe ngithi ungaphinde ngisho nanoba bengani umvashele kwamuntu yabo abangakuhlohla abangani bakuvela usomithi iqhubeka ziphathe kahle akube iphutha nje leli ozoyisola ngalo kodwa futhi ozofocus ezintweni ezibalekile ukuthi as a mother mhlambe umama uzobe sekufundisa ukuthi ukuba umama oqotho wenze njani. Angazi kudaba kubaba uzolibeka kanjani ethebeni mengifisa ukuba ukhona mengizomcela ukuthi abe khona mhlambe yabo ngibe khona sibone ukuthi uzogcina kanjani. Ayi nami nje nginawo umthetho ekhaya ngithi nje umuntu ongafuni ukulala ekhaya ngiphumele kusho mina kodwa angikaze ngixoshe umuntu up until this day. So that is why ngithi sometimes as abantu abakhulile noma umuntu umdala kini uyaba nale nto ufanele ube nendlela ukuthi abantu kube nomthetho. Yabo umuzo ongenamthetho mhlawumbe noba buya kusho lokho kodwa mase kufikile ngeke ayilahle ingane yakhe emgaqweni. Hayi kona ngeke ngizozama nami ukukhuluma naye kodwa kuzoba nzima. Ngixolele kufanele nje uthi ukubhunguka mbijana uye kudadewethu akuthathe nje ngoba mayisefika kule nyanga fanele ngikhulume naye ngimtshele sonke le story ungekho ngoba ngazi ukuthi angenzani mangabe ukhona. Mhlawumbe ufike sepholileke ubuye ekhaya sepholile seyamkele yonke lento. Sis Hayi kulukhuni ngiyabonga kodwa ngesikhathi sakho yabo. Hayi kubonga mina. Uzizwa kanjani Nosana? Ngizizwa kancane senze noma ithe ingane ngikhiphe azotshela nobaba ngizohamba ngiyohlala no-auntie naye inkinga ma kodwa bengicela ukubuya mhlambe masengizalile. Cha phela yonke into mayise isi-right sesixoxile uzokwazi ukuphinda ubuye ekhaya. Yebo ma ngiyabonga. Okay. Cabanga ukuthi udaba lethu liphela lana ke.
Ngiyaqala-ke lokhu ngaqala ukusebenza la ekhaya kuba nodouble nje ukuthi kufike indaba nje zama-teenage pregnancy izinto engihlezi ngiyawathanda nje ama-teenagers because I always feel like impilo yami yaphithiza kakhulu ngaleso sikhathi and nje kuningi engakuchazi ya-understand. Fortunate enough mina ngasheshe ngabanjwa uNkulunkulu-ke yabo izinto zami zasezithukubhreya kancane ngabona ukuthi angilandele labo because kuningi okwakwenzeka yabo engingikwazi ukuchaza ngoba ishow ayikona ngami ingane. So cathi ngiyabonga ukuthi umndeni ugcina u-understandile umama nawe sithanda sami at least ekhona lela gwebe lihlile elincane ukuthi at least uma useyazi next ubaba. So what's going to happen after lokho ke usubhekana nalesi sisu with your friends with the boyfriend mhlambe naye agcina ahambile kuningi nje amawishiwishi yikho ngisho ukuthi ngiyafisa abazali bahlale nezingane zabo zamantombazane nibenze ubomzali kodwa ungakushintsha ukuthi umnikeze lesa space uthi akuthembe khona uzokwazi ukumhlohla udoti wakho ubenza abafana bebebambi ubaba mayithi bonke abafana bane-HIV and ngangibasaba ke HIV athi nje lapho ke i-HIV ayilapheki yabo ngibonayo ukuthi ayingeke angitsheke make abona umuntu one-HIV kusakhona uNkosi Johnson athi buka wayengisabisa ngalendlela yangisiza-ke leyo nto angifuni qamamanga ngibona abantu abaningi abadlula through leyo nto mina ngaba safe because ngangisabo kwangempela. So thank you so much for your time my love. Sibonge kakhulu ngokusithemba singakwazi ukukhulumela noma yeso njengoba izwela-ke mbukelo we-Black Life TV uma sikwazile ukuthi noma simehle ngaphezulu simehle ngenhla kulolu daba lolu lokuthi ingane yakhe ena-15 years efunda ugrade 9 isiyithwele ithwele kona nayo nje iqiwe inyanga yahamba eklinikhi yathola ukuthi ikhulelwe iyayisola-ke kodwa kuyisoleni kodwa ngiyafisa namanje kuwe mbukeli ifuna ingane yentombazane iba strict kodwa ubuye usondele eduzane ngoba bazoyintshontsha abafana so intshontshe wena kuqala uyifake ukuthi no the boys yenza sure ukuthi nje udlala ngale ndlela ngoba ukuthi usangadlali nabo ngekwenzeke lokho singadlali ngaba sikhuluma iqiniso ukuthi dlala kodwa bese wena uyenza ibe times 20 kulento wadlula kuyona wena as a teenager. Mina Mlangeni Makasela ngithanda ibhadi. Thank you so much for watching Black Life TV. Inkinga zomndeni sikhonelani nabafowethu. Uma kusunenkinga bhala la ngezansi naso bese sifika qathatha kuleyo ndawo bese siyakumema ke ukuthi ke nawe ube yiphathi usitshele sibize nabantu abayiphatha lo nkulumo ukuze lezo inkulumo igcine ilungisekile. Mlangeni Makasela ngithanda ibhadi sengihembe ngedate inkundla I'm out. It's the Black Life TV.